Lento yokugolomba niyofaka umunwe esweni nilandele into ethinta ukhuzana isiyanyanyisa kubantu bangaphesheya. Abekho abantu abanyanyisa njengalabo. Lobu bhokolo eninabo enibukhombisa usuku nosuku nekhuzwa kuthiwa yekani izinto ezi-wrong, ziphatheni kahle, yekani amagama kanje, ningakuzwa lokho. Lowo muntu othi uyanikhuza unibuyisa endleleni, nimthagethe, nikhulume ngaye ku-live, nimthuke, leyo nto le iyanyanyisa, angifuni ukungayisho. Lapha ngikhulumela ukuthi isikhathi esiningi hlezi kuwabalandi bayakhuzana bavika iy'nhlamba zangale bethukwa bengenze lutho. Angikhulumeli mina umuntu ophendula izimpi zakhe nomuntu owaziyo ukuthi impi ethize yasukaphi. Khona abantu abanjengobani, njenganaye iy'ntwazi nje zakwaGuqa, angazi lapho ezayisuela khona umuntu zibambe live zithuka umuntu. Ngizazi zikhuluma ngokhuzane, yonke into yaqala ngokhuzane. Kusuka amadoda amadala ngisho kunami okumele abe wasahlala nasemakubo, angabe nemizi yabo akhulisa iy'ngane ey'funda emayunivesithi, awayekwenzi lokho, azohlala ukuthuka iy'ngane ey'ncane ezi-less than 30 years lapha ku-TikTok. Uy'buze nje ukuthi inkinga yini, kahle kahle yini lobu bhokolo obungaka, yini abantu befuna kube yibo bodwa abadela abantu, bafuna ukudela ukhuzane, bafuna ukungena ephejini kaKhuzani bemdelele benye bebhoshe, bafuna ukungena kuma-videos abalandi bakhuzane, la bantu baqamile, bekake, beyekwe emva kwalokho bengakhuzwa. Uma bekhuzwa benza amavidiyo bethi uma ngifa kuba njani. Kumanje kunomuntu othuke umhlaka-1, angazi kwasukaphi, angazi kwaqalaphi. Kuyinkinga-ke uma abantu kade bazana bake baphilelana benokufonelana maybe before, awazi ukuthi izindaba yisukaphi. Kodwa mina engikukhuzayo ilokhu, abantu abayeke ukuyogolomba abantu abenza umsebenzi kakhuzane. I-stress abantu abanaso esibangwa ukhuzane kubona abangasikhipheli kubantu aba-wrong. Akusiyithi esithi ukhuzane aka-trend the whole year, akusiyithi esithi ukhuzane akenza izinto ezinhle, akusiyithi esithi ukhuzane nokuthi bazama ukumcindezela, bathi bazama ukumkhuluma kabi, bathi bazama ukumchumela ngama-monthly listeners. Uya-achieve, uyaphumelela, uya-progress ukhuzane, uyaphambili. Ukuthi amaplani abantu awasebenzi akusona i-stress sabantu ababukela umasikandi njengathi noma abantu abaseqhulwini emsebenzini kaKhuzani wokuwuphusha, ngoba niyazi ukuthi benenza kanjani before, niyazi ukuthi benithumana kanjani indaba zokuthi kuthuka ukhuzane, niyazazi iy'trakha zenu ebey'hamba phambili ekugxebheni nokuthela inhlabathi kuyona yonke ukhuzane into athi uyayenza. Niyazi beni-operate kanjani. Le nto bengenzeki omunye umculo amaskandi, akekho umculo bethiwa njengokhuzane, abekho umuntu obehlala ku-live adiskhaswa 7 days a week, 24 hours a day, 30 days a month. Akekho umculo obediskhaswa njengokhuzane, kuphuma i-propaganda. Manje ngithi abantu lento yabo isiyanyanyisa, abajabulele abantu ukuthi amaqhawe bayaphumelela, enza kahle, ayalida ku-Spotify. Iyona nto kumele beyijabulele leyo, beyeke ukuzosidina abantu. La abantu bayiphushela amaqhawe abo. Umuntu uma ekhuluma ngokhuzane, umuntu uhlushwa yini? Ubabona ukuthi bengene ku-live kamhlaka-1 uzibuze ukuthi bafunani, ku-live kaStorms bafunani, kokwaKhuzwayo, bani. Kubantu abaningi nje abama-Blue Nation, abantu basiphushela ini i-content ngokhuzane. Uma ukhuzane nithi uphuphile usenjani, pho nihlushwa yini, ningenelani kubantu bakwaGuqa, lokhu nikhuluma nibathuka, ningenelani. Ukuthi amanye amaqhaweni ahlulwa o-live, inkinga kabani leyo?
uthi awakwazi ukudlala isiteji, inkinga kabani leyo? Akuyona inkinga abantu bakwaGuqa leyo, akuyona inkinga kaKhuzani, inkinga yenu nodwa. Angithi abanye baney'namba, numbers don't lie. Angithi iy'namba bathi bahamba phambili. Ingani bangaku-celebrate lokho, bestikhe kulokho? Akujabuleleki nalokho. Ngoba yini? Ngoba niyazi ukuthi leyo nto leyo ayisho lutho. At the end of the day, kumele uhambe uyocula. Angeke ukuculela Spotify, angeke ukuculela uYouTube. I-choose ukuculela. You still have to go out there and perform. Yileyo inkinga. Manje ukusebenzisa amandla nala isidingo singekho khona ngoba iqhawe leni kukhona phela lifinyelele khona. Iyona nkinga leyo. Angeke nize-ke nenze lutho ngalokho ngoba yini? Umuntu kusuke kuyithalente lakhe lokho akwenzayo. Umuntu indlela acula ngayo iyona ayiphiwayo leyo. Uma i-limited, i-limited. So kuyadina ukwenza amavidiyo njengalawo. Kuyadina ukufaka iy'thombe zabantu bakwaGuqa. Lokho ngikhuluma phezu kwabo, lokho ngichaza ngoba kumele abe siyaqhubeka, siyaphambili nempilo, siyajabula, abenza kahle, baningi abafowethu abenza kahle. Iy'ngoma zabo ziyatrenda, shisha ama-views amaningi, shisha ama-streams akumamiliyoni kulo nyaka, akumamiliyoni. Yizona zinto abeziya-celebrate. Kunabafana abancane, igenge le eza ngemuva ayishisi kanje Nkosi yami, kodwa ayitholi attention cause kunabantu abay'tshela ukuthi yibo la emculo kamaskandi, yonke into kumele ibe ngabo, kumele bedelele, bona bafuna ukudelelwa, kumele bethuke abalandeli, babize ngey'nhlamba ey'nzima kabi, bona bafuni futhi ukuthi kwenziwe njalo. So sizoya nini phambili? UMaskandi awuphethwe yinina, lokho kumele nikwazi. UMaskandi akusona semakhaya kini, awudalanga ogogo benu. UMaskandi wawonke umuntu owuthandayo nowuculayo. Umuntu osaphotha uKhuzani, umuntu osaphotha ubani bani, akastikhe eqhaweni lakhe, ayeke umuntu kogamanxa kweminye imizi lapha angangene khona. Since uKhuzani lokho ememezele ukuthi ziyawushaya nge-15, senifuna ukuzi-insecta lapho, ukuzifaka eleni iqhawe akamemezeli. Buzani lona indaba zokuthi unalenza nini lakho, lithatha le-decision. Uma safuna ukudla emhlambini okwalo lolo, uKhuza mase decide ukuthi no, mina as indoda sengiyafisa ukuthi ngikhule ngibone ukuthi umuzi kababa ngokhulisa kanjani, isinqumo sakhe. Manje nini senifuna ukukhuluma nibhixe okwadlale nidefenda. Amakhokho sezaguga, isikhumba senkomo phela akudlali ukudefenda usuku nosuku, akudlali kuyongena kumaphosti kaKhuzani niyokhuluma izinto engenamsebenzi. So lezi zimpilo lezi ziyanyanyisa, ayisenasikhathi, ayisabalulekile. Okubalulekile ukuthi umuntu nomuntu aphushe iqhawe lakhe. Angithi umuntu neqhawe lakhe, umculo amzwa ngaphakathi, umuntu ucula isikhathi acula ngaso, nalowo muntu ukhipha isikhathi akhipha ngaso. Manje angazi lihlangana kanjani. Okusalayo lento abancane amaqhaweni ayiyona awasiyo. As much as enza kahle lobo Spotify labo ko-YouTube, that's it, kuphela lapha benza kahle lapha, akukho kunye okungale. Yilokho kumele niphile nakho, nikwazi ukuthi iyona nto enzoyi-celebrate, ezonenza nifile better enhlizweni zenu. Other than that, akukho kunye. Ngibonge ithuba.